ungazala lo mfanekiso oqoshiwe uthinta ke amaphupho igama upastor ningi subscribe like le video le sicela nje kufanele ungakhohlwa ukuthi ube member ikhona ile nkonzo ayisebenzisa, then you will be able to contribute at least R9.99 every month. You can also contribute to the channel by using account number ikhona kule lona, and ngiyacela ukuthi if you wanna call me, you wanna use my number, just use it to call me. And please, when you have a long dream, ngangikucelela ngaphambili ukuthi iphupho elide ungalibhala phansi, but I prefer you call when the dream is long, because I prefer to focus more on a short format dream la kwi-channel, so that kuzoba lula ukuthi sikhulume ngento eyi-1 per dream per video sikhulume ngephupho eli-1, because uma lilide iphupho elide linama-details amaningi ukuthi we end up having many details in one video owenza ukuthi kubanzemanyana. So namhlanje ngifuna sibhekela bengifolelwe u-akhona ebuza la ukuthi uphuphe ibhukuda olwandle wasibona i-octopus after a few minutes ngemva kokuphaphama wayibona isembedeni phinde yanyamalala. So bengifuna ukuthi ngiyenze video yaliphupho, yabona. Why ngifuna ukuyenza? Siyathi ukucacisa ukuthi i-octopus ingachaza ukuthini komunye umuntu, yabo. I-octopus yaziwa ngengwane. Igama le-octopus yingwane. Ngokwesintu yingwane, noma ke ngaphinde basenze isizulwini likhona futhi abalisenzayo lithi imbambela. Imbambela ngazi noma libiza hle imbambela noma imbambela. Imbambela noma imbambela. Yabo, so yilona magama octopus lawo noma izilwane ezifana ne-octopus, yabo, ngaba ingwane noma i-octopus. But I'm not sure ukuthi ke ingwane legama likangwane lisukela from ingwane le octopus ngoba kunongwane, kunebongo ongwane, kunabantu abayithakazela befaka ongwane, kunesizwe sakangwane, yabona. So asazi ukuthi ungwane lokho yena waqamba nesizwe samaswati ukuthi igama lakhe lisukela khona la kuyingwane na, noma ikhona enye into ebiza ngengwane except octopus, yabo, I don't know. Asisho kanje, number 1, because ingwane isilwane esihlala emanzini njengofishi, isilwane esidliwayo futhi abanye bayasidla, kuyisilwane nje esihle esidliwayo besutha abantu bephile, yabo. Nake singakusho ngaso ngokuqala ukuthi uphupha ingwane singathatha njengoPaul hluma inkulu, njengabika nje isimo senhlanhla enkulu ezayo, nanokuthi mhlawumbe ungasiwenza inzuzo enkulu noma usuke uzophumelela ngendlela emangazayo empilweni, yabona. Number 2, uma uphupha futhi ingwane singathatha njengoPaul uhle uma inkulu, ngokwesintu ngabuye nje lusho ke la inhlakanipho nayo, noma ukwembathwa idlozi lamanzi, noma ukuthi sukuzothuthuka ngokomoya uma ukuthi umuntu osuke vele unalo idlozi futhi usuthwasile, yabona. Number 3, uma uphupha futhi ingwane sikuthatha njengoba olubika uma isikubamba mhlawumbe noma ikuthandela kumpintsha noma ikufonqoza, yabona. Lokho sekusho ibhadi, kusho isikhathi esinzima, kusho nokukhungathwa yinkinga okungelile ukuphunyelwa kuzona, yabona. Number 4, futhi uma uphupha ingwane sikuthatha njengoPaul ubika kakhuluma ikuhlasela, lungasho ukuthi kumele uqaphele mhlawumbe isikhulu noma isiphathimandla esuke sikwakhela uzungu futhi esikufuna mhlawumbe ufile noma ke sifuna uthwale kanzima nje empilweni. Kodwa futhi asibheke ngalendlela le, because biblical uLeviticus 9 verse Leviticus 11 verse 9 verse to 12 futhi ke lezi ningazidla kukhona konke okusemanzini, kodwa okusemanzini okenazi ingcwecwe, kuselwandle noma kusemfuleni ningakudli konke, kodwa konke okuselwandle noma emfuleni okenazi ingcwecwe phakathi kwezilwanyana ezinobuzelayo emanzini nakuzo zonke eziphilayo ezisemanzini kuyisinengiso kini. So for that reason kwenza ukuthi uma uphupha futhi uyibona nje iyona ingwane, ngaphinde uPaul kwesikhathi kakhulukazi uzoyibona wethuke noma uyibone wesabe, ngoba lokho kukuxwayisa kusho ukuthi kumele wenze njani ukukhuleka, ngoba usuke usazohlangabezana noxhaqa mhlawumbe lweyinkinga, yithiyo nezingqinamba engahle zenze ukuthi kungabi lula ukuthi uphumelele empilweni, yabona. Kungenzeka kunoma umoya omubi osuke ukulandela futhi ufuna ukucindezela ukuthi kungabi lula ukuthi empilweni uphumelele. So sivala lapho ke besikhuluma ngengwane, sikhuluma ngembambela noma